iyaba umoya ikujumekise ulale nje. Mhlampe abanye bayaphupha benza ucansi, abanye iyabathinta nje mhlampe belokungani babone ngazathi mhlampe ubona lowo muntu lo osuke eze naye la endlini. Lo uyazi angithi yena ukuthi mangiya ethaveni ngiyofuna iy'ntombi, inyoka yami izosho ukuthi ifuna umuntu okanje namuhla. Lowo muntu uzomthola eklabhini esiwo noma ethaveni esiwo. Useyaphuma-ke uyakhona leyo thaveni, uyambona, uyambiza, bayaxoxa. Kuba lula futhi, ngeke kuloku kuxoka kakhulu. Hhayi, uzohamba naye aye endlini. Endlini kuyazi yena ukuthi wenzani. Mhlampe ufika amshiye la embhedeni abe umuntu oyogeza. Ingene-ke yona-ke isiyilo muntu lo. Yena uzoyibona ilo muntu. Yenze-ke lokhu efuna ukukwenza kuye. Iqede iphumele ihambe. Yena uma ebuya uyazi angithi ukuthi uzophakela kahle kahle. Basuke beqinisile impela ukuthi lo muntu usuke ethwele. Kodwa kuba umoya, akubi inyoka straight. Ukuthi uzolala nenyoka straight. Kuba umoya, kube iphupho noma mhlampe ikwenze nje ngaphandle kokuthi uphuphe, ulele nje kodwa nje uvuke uzwe ukuthi khona into ekade ingithinta la. Basho kanjalo uma bevuka ukuthi khona into ebibathinta. Bese izoba yilo muntu lo othwele, wena ubona ukuthi hayi nayi le ndoda ebingithengele ethaveni kangaka. Kanti akusesiyo indoda, iyalethwa nje. Umcebo wayo-ke uyaphakama ngaleyo ndlela.